Bafowethu ngibingelele futhi ngibuyile. Wey'ngane zakwethu, ngibuyiswa nje yiley'ndaba lezi, yiley'ndaba lezi zalo mbhemu lo okuNda, ngikhumbulise amaSonke uNda. Abangamazi-ke ngoba phela kuyenzeka kube khona iy'nsizwa tholukuthi ay'mazi, bakhona futhi. Kwagcina sekubuza ukuthi hhayi bo, ibidlalela ini le ndoda yabo. Le ndoda lena-ke kuthiwa-ke ibidlalela ibhakaniya le-out le. So wadlalela ibhakaniya waseshaywa kama-injury isikhathi eside futhi. So bethi uma-ethi uyabuya aphinde emshaye i-injury yabo. Egcina futhi ahlale isikhathi eside la okuze kwaphoqeleka khona-ke ukuthi-ke i-Pirate imkhulule. Koda yena-ke waba nesivumelwano nebhakaniya. Azange mane imchithe nje i-Pirate. Azange mane imchithe, kwaba nje isivumelwano ukuthi hhayi no, yena ufuna i-game time yabo. Yasithi i-Pirate-ke no mbhemu siyakukhulula-ke, hamba-ke waseya lapha ku-Stellenbosch-ke yabo, ku-Gavin Hunt. UGavin Hunt ufike wadlala nje mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi ube nama-game nje mhlampe 3 or 4 noma ngingasakhumbuli kahle. Koda-ke kulawo magemu lawa i-Stellenbosch kwabuya kathi asenzanga kahle-ke, azange senze kahle leyo sizini ngoba uGavin Hunt waze wakhipha igama elithi kunabadlali abaningi abanga-deserve ukudlalela i-Stellenbosch akumele bachithe. Nangempela-ke kuthiwa uma kuphela isizini esayijoyine nje ngicabanga iy'nyanga eziwu-6, esayijoyinile nje kwase kubuya-ke imiphumela yokuthi hhayi mbhemu asisakudingi siyakuchitha yabo. Kwase kuba nemibiko-ke emumva-ke kuthiwa hhayi i-Sundowns-ke ibukeka nayo imfuna-ke lo mfana-ke manje ifuna ukumsayina as a free agent njengoba nazi-ke ukuthi akana-team, usewumahlalela nje okwamanje yabo. Lithe lami-ke lo mjida lona-ke ebholeni le-Sundowns elidlalwa yi-Sundowns uyafitha nangaphandle kokuxhaphazana iy'ngane zakwethu. Ufitha khaxa, khaxa, khaxa yabo. Engafika nje adlale kahle kakhulu lapha ku-Sundowns and engafika ajwayele futhi kahle kakhulu futhi. Uma kungathiwa ugcina ngempela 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 uyakhona yabo. Angiboni kunento engamshaya ku-Sundowns ngoba ibhola leli alidlala lapha noma leli alidlalayo yena ileli lapha ku-Sundowns yabo. So ngicabanga ukuthi uma engaya ku-Sundowns, i-Sundowns izobe ibhenefithile kakhulu ngaye uLisanda yabo. Iyobe ibhenefithile kakhulu ngaye i-Sundowns ngoba uyo-add-a lapha nalapha and futhi into emnandi ngayo ukuthi une-height yabo. Une-height for ama-team ase-Afrika. Cha, i-Sundowns vele imfunela zona lezo zinto lezo ukuthi uma kuthiwa kuyiwa e-Afrika kube khona umuntu omude ofana naye ayokhona ukudila namabhola asemoyeni yabo. So njengoba-ke kuthiwa-ke hhayi i-Sundowns-ke igijimise ukumsayina-ke lo mjida lo, igijimise ukumsayina-ke. Ungamangali-ke mawususwa sekuthiwa usayiniwe i-Sundowns nge-permanent. Uzomshaya izomshaya ngabo-3 years contract i-Sundowns ngiyayazi, ngiyayazi. Angibonge-ke ngani zakwethu, sengifisa ukuthi nilale kahle-ke nibe nobusuku obuhle. Boom, danko.